Madoda, ye nangu bhacambili madoda. Wengihlanganisela kakhulu, sesubona lezi zinto ezingisiza akubhekane losendleleni yami welihlo lami. Wengihlanganisela kakhulu, sesucabanga lezi zinto ezingisiza akucabange nefisha yami wengqondo yami. Awungisho bethi ubuhle ngentokazi inkomo zayo owumfazi yini, ngiyabuza mina. Awungisho bethi ubuhle ngentokazi imali zayo owumfazi yini, kanti ngithi nisho ngomfazi lo lodana lo obongukwenda uso komyamasathane. Abantu azithanda izinto lomama malotha ye. Mina sengithi mangangale ngabe thina yilona othanda izinto, umuntu azazi ukuthi ufuna ngephini yakhe bambisa umathambili adlula amagama. Mina sengithi mangangale ngabe thina yilona othanda izinto, umuntu azazi ukuthi ufuna ngephini yakhe bambisa umathambili adlula amagama. Zingini izinto ezifuneka apha emhlabeni, ukhuluma ngakuyiqiniso yazakusho wena uthanda kubi awemntakama, ngoba zingini izinto ezifuneka apha emhlabeni, ukhuluma ngakuyiqiniso yazakusho wena uthanda kubi awemntakama. Zingini izinto ezifuneka apha emhlabeni, uthanda imali, uthanda amadoda, yazakusho wena uthanda kubi awemntakama, ngoba zingini izinto ezifuneka apha emhlabeni, uthanda imali, uthanda amadoda, yazakusho wena uthanda kubi awemntakama. Zingini izinto ezifuneka lapha emhlabeni, uthanda utshwala, uthanda abafazi, yazakusho wena uthanda kubi awemntakama. Ngizingini izinto ezithanda lapha emhlabeni, uthanda utshwala, uthanda abafazi, yazakusho wena uthanda kubi awemntakama. Mina sengithi manqamane ngabe thina yilona othanda izinto. Yes, afuthi asazi madoda ye, abantu abaningi bahleli bekhala bethi izinto azisabi kahle empilweni madoda, kanti-ke yini esihamba ngendlela engayisiyo ye, asazi. Yebaso ye esejosi. Wento lami sona kakhulu we, yasubona lezi izinto ezingayisizo akubhekane lokusendleleni yami welihlo lami. Wengqondo yami sucabanga kakhulu we, zuzucabanga lezi izinto ezingayisizo akucabange ngefisha yami wengqondo yami. Mina sengithi manqamukale ngabe thina yelona othanda izinto, umuntu azazi ukuthi uthanda ngephini yakhe bambisa ubaxambili abuhlungu lamagama. Mina sengithi manqamukale ngabe thina yelona othanda izinto, umuntu azazi ukuthi uthanda ngephini yakhe bambisa ubaxambili abuhlungu lamagama. Ye thula leluzi ukuthi liyini madoda, ngikhuluma ngani elithanda izinto, uthola umuntu ela direction empilweni, yeke lokubheka izinto zabanye abantu ukuthi ubani senze besela lokhu madoda. Yikho uba luthi gceni siyathwala libancane, awukhethelekile kumbe umfazi noma uyindoda madoda ye. Mase bekubiza umbaqambiso sithi bakuthumela amagama, kanti-ke umuntu ubizwa ngezenzo zakhe madoda ye. Thula leluzi. Uyakhala umfana, uthi yena wahamba wathwala engakwazi ukuthi le nto izomkhathaza kusasa, madoda. Ye zwa. Ngithela nosapoti ngiyongena endlini, mna ngawutshela umkopo, ngifuna imali. Napho usujika wona susidla abantu abami, kuthiwa wemntakama ayikho inyoka ethanda umuntu. Ngithela nosapoti ngiyongena endlini, mna ngawutshela umkopo, ngifuna imali. Napho usujika wona susidla abantu abami, kuthiwa wemntakama ayikho inyoka ethanda umuntu. Ngithela ngisapoti ngiyokungena endlini, nangawutshela umkopo, ngifuna imali. Nampo usujika wona susidla abantu abami, kuthiwa wemntakama ayikho inyoka ethanda umuntu. Yeye, wayibona phi inyoka ephila lo muntu nayo bhatsha?